Welcome to Zishe Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube isihluku sodwa ubaba ebulala izingane ngomlilo emva kwengxabano abenayo nomama wazo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Manga uqala usijonele likhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakantanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kube isihluku sodwa wesilisa ishisa ingqonqisa izingane ezithathu emjondolo emva kokuxabana nomama waze Ivory Park ngasethembisa. Ngokusho kwembiko yabazibonele kuthiwa lo owesilisa uxabane nonina wezingane emva kokuba unina izingane ekhalaze ngokuhlukunyezwa yilo owesilisa ubesefisa nokumlaxaza. Lo wesilisa ubesevuka inje bomvu kwasuka umsindo. Lo wesifazana ubesephuma ke eyozama ukudambisa ikhanda. Kubekwa ukuthi lo wesilisa ubesephuma wayodla amanzi ampontshwana wabuya wathungela izingane ngomlilo ebeziphakathi emjondolo. Ingane neminyaka engu17 ne13 kanye ne10. Omakhelwane baphume umjondolo osusha ubuhanguhangu kuzwakala izingane ezikhala. Babe sebezama ukulekelela kwasho khona ukuthi umlilo usungaphezulu kwamandla. Zasha zangqongqa izingane kanye nalo owesilisa ephakathi. Kube ukuthi umama wezingane ubuye efica vele umjondolo usushe ingasekho nento engenziyo. Kuyona ukuthi uhluleke nokuzibamba. Abezimo eziphuthumayo bafika endaweni yesigameko sekuvele sekonakele. Okhulumela amaphoyisa eGauteng uLieutenant Colonel Mavela Masondo uqinisekisile ukuthi kuvulwe idokodo lokufa abantu abashiswe ngomlilo. Amaphoyisa aphenye bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina njengetathela YouTube sengiphuma kanjeni ithi awungibambe evidweni elandelayo.